Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, ubaba umfundisi uDladla nomama uDladla, ney'ncekukazi zonke ey'khona kanye ney'nceku, omama, ubaba, bantu abasha nosonto sikole, uthi uJesu Kristu inkosi. Umama uMantshangase wakwaLiswazi, khona la enkanini bazalwane endaweni yaseMludeni. Bazalwane ngisukuma nobufakazi, ngibonga uNkulunkulu owangikhetha bazalwane ukuthi ngithole umusa ekhaya lezi bathandekayo. Ngathola ubaba Mtsibande ku-Radio Quiz bazalwane, ngakwazi ukungena ekhaya lezi bathandekayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, angive ngondleka ekhaya lezwi ngiyisidudla bazalwane ngenxa yemfundiso zakhona ney'ntshumayelo bathandekayo. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane, ngomhla ka-30 ku-April nginendodakazi endala ayikholwa-ke bazalwane, iye yakhulelwa yaba sesimeni sokuthi iyabeletha-ke ngomhla ka-30. Kwawukuthi bazalwane akubeletheki, ingane yavele yahlala epayipini lomchamo, akwangachameka usuku lonke bazalwane. Ngamsendela umkhule wange-18 May, isawusendela ubaba. Ngamsendela ngathi mntanami ngicela ukhuleke, noma ngaba wazani noNkulunkulu, ukhuleke lo mkhuleko uzokusiza. Nangempela kwagcina ekwazile ukukhululeka-ke bazalwane, bamfaka ipayipi lokuthi ekwazi ukuchama ngoba engasachameli. Wakwazi ukuchama bazalwane, wamteta umntwana, nangokuba umntwana wamteta esekhathele bathandekayo, akasakwazi ukuphefumula, akwakwazi ukukhala, nje kwathiwa kwayileyo nto naleyo nto. Bamthatha bazalwane bamfake kwi-ICU for 3 days. Uma wakhe wambona ngosuku lakusasa-ke, bayemfica yena kwi-ICU uthi angiyazanga leya nto, uyakhala, akakwazi ukwenza lutho, akekho bazalwane eduze kwami, useGoli kwayimanje akakabuyi. Uyakhala, akakwazi ngisho ukubheka ingane. Kuqhubeke kusuku lakusasa, ngakusasa futhi eyombheka, ethama nesi hayi asiliboni thina ushintsho. Ngithi Sipho mntanami ngicela ungayeki ukukhuleka, lo mkhuleko kusendele yona. Ethi makuvumelekile ukungena nefoni. Ngithi okay, ukhulekeke ngaphambi kokuba ukwazi ukuyombona umntwana. Ukhulekeke bathandekayo. Mayefika ethi ayike ma namhlanje ngilibonile ushintsho kumntwana. Umntwana ngimbone enyakaza. Kodwa manje sebesethi awaboni lutho, awaboni ushintsho. Waqhubeka bazalwane, umntwana akakakhali. Kodwa useyanyakanyakaza. Ngambonga uNkulunkulu bathandekayo. Kwafika usuku la ngesonto ngathi ake ngithatha umkhosi welanga elilodwa nje, ngakhuleka uNkulunkulu, ngamnxusa ngamcela, ngathi ngicela uvele Jesu, pheka luyamphefumulo. Wavela bazalwane uJesu. Kwadlula usuku ngomsombuluko ntambama sengilele ebusuku ngabo-10. Mangiphupha ngiqile bazalwane, ngiyakhuleka, izwa liphumi, ngithi ngegama lika Jesu ngilo ngishilo nje mhlambe iphupho lami lazabalaza la u-30 minutes lo ngizamile aliphumi izwi bazalwane. Mangiphaphama kulelo phupho kuvele kufike izwi elithi umntana wendodakazi yakho usekhululekile, usezokhala. Ngakhuleka ngabonga uNkulunkulu ngaleso sikhathi, ngamsendela iVN ngathi wena ngesikhathi usiyobheka ingane wongibuza uJesu uzobe sekwazi ukuthi ikhala. Bazalwane nangempela wafika ingane isikwazi ukukhala ngomusa kaNkulunkulu. Waqhubeka bazalwane isikhathi, kwathiwa ingane ayikwazi ukuzidlela la emalakeni, akakwazi ukudlela. Ngaphinda futhi ngawuthatha omunye umkhosi ngesonto, ngathi wena Jesu ngiyakwazi. uNkulunkulu wangihlonipha bazalwane, umntwana wakwazi ukuzigwinyela. Emveni kwalokho bazalwane isitha sahlasela, bathi umntwana usengenwe infection yalamapayipi, mhlambe ngenze kuba amapayipi abamdlisa ngawo noma indawo akadelelekiyo enegciwane elimlethelele infection. Kodwa uNkulunkulu ngambona emuhle, ngakhuleka. Bathi bazomnika 7 days le treatment. Ngampela bazalwane ngathi ayike kulo 7 days akudabuli uzophuma wena esibhedlela nengane. Wamuhle uNkulunkulu bazalwane, wathembeka. Nangempela umntwana usengumntwana ophilile, omuhle ngendlela emangalisayo. Angazi ukuthi bazalwane nini engangisusa kuJesu ngendlela akangithanda ngayo, akabona ukukholwa kwami okuncanyana bazalwane.
Bazalwane lithi izwi lenkosi laphaya kumaHubo 19 verse 1 amazulu ayalanda ngenkazimulo kaJehova nomkhathi ushumayela umsebenzi wezandla zakhe. Bazalwane nami ngiyalanda ngenkazimulo kaJehova. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu, bantwana bethu abazani noNkulunkulu, kodwa ngiyazi uNkulunkulu emuhle uzosikhumbula ngabantwana bethu. Jesu Kristu inkosi.